Sanibonani babukeli, igama lami nguNtombeningi uMashenge wakaMzizi. Ngiyanamukela nonke to our YouTube channel ebizwa nge-MK. Namhlanje siphinde sabuya-ke la eVilalisa, simenywe umndeni wakwaMagubane wenzela uSamkelsiwe Magubane umhlonyane. Babukeli, ngoba nazi-ke nonke ukuthi it's a heritage month and it's also a heritage day. Let me just say happy heritage day to everyone that is watching. But asikho-ke lapho namhlanje. Size emndenini wakaMagubane, sizofuna ukunifundisa ngesiko nokuthi makuthiwa kwenziwa umhlonyane kwenzikalani. So ngilandeleni babukeli so that nizowazi ukuthi kwenzakalani namhlanje. Ngiyabonga. La la la. Sanibonani. Ninjani? Sanibonani. Ninjani? Nakho. Sanibonani. Aba ninjani? Asaphila igama lami nguSiphesihle. Ekhaya kwathiwa uma bengibuza ukuthi ngwabani kwathiwa ngothi ngwakwamagubane. Baye bethi ngumhambi-ke, umhambi yanyelela, umfana ezoyimbili ezayigudla umfula zoweshela. Umavula kuvaliwe ekhemesi inyanga yafa nekhoma zayo. Usichitha mthombo kosale webutho nina ushiganise umshigashige inkomo ingena endlini ingagatshiwe. Kuxopheke insipho lasebabawashi phansi enkunzi kaTebetebe. Hey bakithi. Kukancane kona kodwa hey yabo. Nguyingane yalekhaya endala. Kodwa. Kodwa futhi encane, sengisho ngomzimba ke phela. Ngizocela nje ukuthi siqale nje uhlelo lethu ngoba phela isikhathi sesiyashaya, sithi ukuphuthuma kanjalo. Kodwa nje siyazi ukuthi bafowethu, masenza into engaka iyadinga ukuthi yonke into lesiyibhekise enkosini. So bengizocela ukuthi ngicela umama okuma wami lapha, umamkhulu uMrs Ngcobo, ukuthi asondele bese sipha umkhuleko, bese siyaqala nje siqhubeke. Ngiyabonga kakhulu. Sanibonani. Sanibonani. Sebeshilo ke ngumamkhulu la ekhaya wakwaNgcobo. Nami nje ngibuya impela ekhaya eLuthwa. Njengoba silana nje ngizovula umkhuleko, kodwa engikucelayo, ngicela nje lezi mbali uNkulunkulu asilethele zona siyiphathe kahle. Madodana nabo baba, izimbali lezi ziphatheni kahle. Abantu besifazane nibavikele, bavikeleni. Alikho ithemba esinalo, siyamema uNkulunkulu, kodwa nabantu besilisa mabavikele abantu besifazane, bagcineni bakhule kahle amakhosikazi akusasa laba, abafazi bakusasa laba. Ngiyavula ngomkhuleko. Baba, ntambama nazi imbali zezwe sibeka kuwena, uNkulunkulu wamothandekayo. Phinda futhi ubagcine, bayiphathe kahle kuze kufike ekugcineni. Lesi sikhathi samanje kusaqala umsebenzi, siyakumema ukuthi ube khona, ubaphathe kahle naleli khaya futhi abakulona, iba khona futhi sigcine khokoko kuzokwenzeka nomphathi ohlelo umgcine naye, egameni lenkosi yami uJesu Kristu, amen. Mama. Sagcina nini, mama? Siyabonga kakhulu kumamkhulu ukuthi asivulele ngomkhuleko. Bengizocela ubaba wale ekhaya, okuwubaba, ukuthi azosamukela ubaba uMr Makubane. Sizocela nje ukuthi esondele ngaphambili asamukele njengoba sila egcekeni. Hey, be! Hey, be! Uyayifela! Uyayifela! Abengaphi? Ngiyabonga. Angizuba nawo amagama amade namaningi, ukuthi nje nginikwe ukuthi namukele. Ngiyanemukela-ke nonke nina nikhona la, enishiya izinto zenu ebeningazenza nathi fisa ukuzobungaza kanye nathi. Ngithi-ke singabakwamagubane siyanemukela nonke, ningabakwamagubane namhlanje. Uma niselapha ningabakwamagubane, siyanemukela, siyabonga. Ukuthi manje Phinde nginibingelele futhi babukeli. Manje ke nginiphathele abazali bakaSingaye. Ngizocela ukuthi bazazise. Ngizoqala ngobaba wakhe. Anginibingelele kakhulu balaleli. Lo okhulumayo nguBonkosi wakwaMagubane khona lapha eVilalisa, ubaba kaSamukelisiwe lo ebesimenzela umcimbi. Ngithi anginibingelele kakhulu, ngiyabonga. Siyabonga, baba. Sanibonani babukeli. Lo okhulumayo ubusisiwe wakaHlongwa, umama Magubane, umama kaSamukelisiwe Magubane, lo mntwana kade enzela umcimbi namhlanje. Umndeni wakaMagubane, siyabonga nje okokuqala ukuthi nisimeme as i-MK channel. Sibonga kakhulu. Then okwesibili ngithanda nje ukunibonga ngokuthi nenzele uSamukelisiwe umsebenzi ongaka. Ngiyazi ukuthi bekunzima maniqala ukupreparela, but nje ukuze kufike manje, sibonga nje ukuthi konke kuhambe kahle. Siyabonga nje ukuthi konke futhi kuhambe kahle. Ngizogxila kakhulu ke kumama ke because nguye umuntu engicabanga ukuthi imibuzo yami yonke izobe ingaye namhlanje. Mama, siyabonga kakhulu. Okokuqala nje, angazi namhlanje ukuthi ngizoku-introduce as ubani because ugqoke igqoke eziwu-two, umama kaSamukelisiwe, uphinde futhi kube nguwe futhi umphathi wakhe. Ngicela nje ukuzwa ngawe ke ukuthi usubona ke umsebenzi wakhe uphetheka futhi umuhle kangaka, yini into ofuna ukuyisho kubo bonke abantu abakuxhasile? Ngifuna ukusho kubo bonke abantu abangixhasile ukuthi ngiyabonga kakhulu, omakhelwane, izihlobo, kubo bonke nje, kubo bonke umndeni wakaMagubane, kubo bonke ngiyabonga kakhulu ukuthi umsebenzi kaSamukelisiwe ube impumelelo. Se namhlanje siyaphetha ngawo. Ngifuna nje ukudlulisa ukubonga kakhulu omama esiphethe nabo amatshitshi nabo ngoba banesandla. Ngifisa nje ukubonga kakhulu kubaba wakhe, kubo bonke nje abafowabo, ngifisa nje ukubonga. Siyabonga, mama. Then baba, wena yini into ongafisa ukuyisho kubo bonke abakusupportile from ekuqaleni nenza ama preparations for lo msebenzi until kuze kube manje? Yebo. Engingathanda ukukubonga kakhulu, ngingathanda ukuqala ngibonge yena uma womntwana ngoba uthe uma esungula lento bengingaboni ukuthi izoba impumelelo ngendlela ebeyiqala nje ngakhona, kodwa ukwenzeka kwezinto ngabona ukuthi ngathi hayi, izoba impumelelo. Ngithi angibonge kakhulu kuye nabafowabo bakaSamukelisiwe. Ngibonga kakhulu isupport nje ababenayo kulomcimbi lo ebesiwenza, kodwa ngingakhohlwa ukubonga omakhelwane nezihlobo, kakhulukhulu omakhelwane nesupport yabo nabo bonke nje besinabo emcimbini, ngoba ngiyazi ukuthi namhlanje bekuwusuku lwe-heritage, kodwa bathe besingakwenza esikwenzayo, kodwa ngoba nakhu kwaMagubane kunalomcimbi onje, asikiyeke esikwenzayo siyobungaza kanye nabo. Kodwa ke noma besingenakho kutheni, thina sibonga nje ukuba nabo, sibambe lokho okuncane besinakho kanye nabo sisonke ngosuku lwe-heritage okwaba usuku lokuzalwa kukaSamukelisiwe. Ngithi angibonge kakhulu omakhelwane, ngibonge nani ukuthi nisihloniphe nize kulo mcimbi nizoba ingxenye. Ngibonga kakhulu. Siyabonga kakhulu, umndeni wakaMagubane. Sengathi nje uNkulunkulu anganigcina nikwazi futhi ukusikhulisela abantwana bethu, ngoba ngiyazi ukuthi umama vele angabakhulisa, kodwa if wena baba bongamsupporti bayangazi ukubakhulisa eyedwa. Siyakubonga nje kakhulu nawe ngokuthi uyamxhasa kukho konke akwenzayo, futhi uphinde usiboleke nathi ukuthi sikwazi ukukhulisa izimbali zezwe. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu anibusise futhi anenzele kahle kukho konke. Siyabonga, babukeli. Manje ngihamba nomalume kaSamkelisiwe. Ngizocela nje ukuthi azazise. Bhuti Mandla, ngisacela ukuthi uzazise, utshena ababukeli ukuthi uba igama lakho, ungwakabani. Igama lami uMandla, Mandlakhe Hlongwa. Umalume kaGugu. Ingane kadade le ekhule ngaphansi kwami, even ngisasekhona nje ingane isencane. Impilo yayo isikhathi isencane ikhulile ngaphansi kwami. Ngendlela engihlonipha ngakhona futhi siyahloniphana nayo, even nabazali bayo siyahloniphana nabo. But ngiyabonga lento eyenzekile enganeni. Ingiphathe kahle. Kuyinto ebengayona into ekuthiwa ilindele nanombani, kodwa lento eyenzakele kumntanami ngiyayibonga. Ngiyafisa futhi nangelila ngathi noma isibona enye impilo eyibonayo, ngoba siyalahlekisana masiphila empilweni. Kungenzeka mhlawumbe ibone ezinye ingane zenza zithola izinto ezi-right, ngoba kwesinye isikhathi kuyafuneka ukuthi mina ngingayiphatha imobhisela, aqhamuke umuntu ophethe ifoni edulayo, umngani, bese ethi umngani, "Mina nginale foni, oh, wena uyiphatha kungani? Wena uphatha ifoni eso?" Ngithi, "Wena uyitshela ukuthi uphethe kahle, ufuna ukuthola lento." Kanti abangani balahlekisana. Kwesinye isikhathi inhlonipho kuphela ebalulekile nokwenza i-future yakho, into oyifisayo uma usenabazali besakwazi ukuthi ukhona. Ngiyakubonga lento eyenzekile enganeni yami, ngiyayithokozela kakhulu. Ngiyafisa even ube kuthiwa bekusesekhona nogogo bayo, ngabe angazi kukanjani, but kodwa ngoba isimo asivumanga, ngiyabonga lento eyenzakele. Malume, engifuna nje ukuthi ukwazi namhlanje ke ukuthi uzizwa kanjani ke, ngoba sesibona ukuthi konke kuhambe kahle futhi kube impumelelo. Cela nje utshela ababukeli ukuthi uzizwa kanjani, ukujabula kungangakanani ngoba konke kuhambe kahle. Then nokuthi futhi mase futhi uyababonga ke bonke abantu abanixhasile from ekuqaleni until manje. Kafishane nje sisi. Ngiyakubonga kwenzakele. Kakhulukazi ngibonga unina usisi uBusiwe. Ngoba lento ayenzile uyiphoqile. Empilweni isimo azihambi kahle, kodwa kunezinto uyakuthi uma uthi uyayiphoqa ukuthi ngifuna ukuzenza, zigcina zenzekile. Uyiphoqile udadewethu lento ayenzile, ayenzela ingane yakhe. Ngiyayibonga kakhulu. Inkulu kumina, ngiyayithakasela, ngiyayithanda futhi. Ngifisa ngathi ngelinye ilanga ngathi kungenza lokho akwenzeke kuyena, akungagcini kuyena, kwenzeke nakwabanye. Hey, nami ngiyasibongela kakhulu. Siyabonga kakhulu ke Bhuti Mandla. Sengathi uNkulunkulu angaba nawe, uqhubeke futhi ubambisane nodadewenu, cause isilungu sithi it takes a village to raise a child. So angeke aza akwazi usisibusi ukukhulisa abantwana eyedwa. So uso fortunate ukuthi yena abe nabafowabo abanjengani. Cela nje ukuthi niqhubeke nibambisane ukukhulisa abantwana. Siyabonga kakhulu. Babukeli, manje angihambi ngedwa, nani niyazibonela ke, ngihamba nobhuti. Lo engihamba naye ke ubhuti kaSamkelsiwe. Igama lakhe uSiphesihle. Ngizocela ukuthi kube uye ozozazisa, asho futhi ukuthi uhlobene kanjani no Samkelsiwe. Alright, ngizoqala nje ngibingelele kubabukeli bohlelo. Igama lami nguSiphesihle ngwamagubane, ngubhuti kaSamkelisiwe omdala. Bhuti uSiphesihle, siyabonga kakhulu ukuthi nje nibe khona namxhasa uSamkelisiwe from ekuqaleni until manje, and ngibonge futhi ukuthi ngibonile ukuthi bekuwuwe MC. Shuthi nje hayi, amathalente maningi esengiwabonile ngawe, kodwa ke ithi singa focus kulokho. Then engifuna ukukwazi ke, yikuphi nje ongathanda ukusho as i-advice kumntana kini, because siyabona ukuthi emhlabeni kunjani manje, so at least makayalwa uwe angakuzwa kangcono? Hey, sisi wami, ngingathini? Mina nginawo amaningi engingawasho kuyena. Unenhlahla uSamkelisiwe ngokuthi unomama onezingane eziningi. Akazange benomona uma wami noma uma kaNtuthuko noma kaSamkelisiwe. Uthe sikhona sizingane zakhe, kodwa wasevula izandla wathi zonke izingane ezidingayo ukuthi zicathuleliseke zibe nendlela ekhulayo, wayisondeza. So uhleze ekhuluma umama, uhleze ebe namagama ayalayo. So mina ayi, awekho amagama amaningi engawasho. Engingakusho nje ukuthi ngoba umntwana sekhaya sisambona ukuthi usayiphethe kahle, akaqhubeke lapho kuze kufike lapho ukuthi wenzela umemulo. Ngifuna ukumbona emula, ngifuna ukumbona efaka umhlwehlwe, ngifuna ukuyiqhenya ngaye ngoba uyena sisi wami umaqala, uyena yedwa engisele naye, ngoba uSamukelisiwe ulama usisi ongasekho unonhlonipho, but kuthina emndenini uzesuliwe izinyembezi ngoba walama usisi ongasekho. So ngifuna ukuthi yonke into ayenzayo engathi wenzela thina kuphela, kodwa enzele nosisi lo ongasekho unonhlonipho. Okay, but uSiphesihle, I've also pick up ukuthi nawe ufundile. Bengingakuhle futhi ukuthi umgqugquzele naye ukuthi afunde, cause yes, as much as esiphethe kahle manje, siyabona ukuthi kunjani. If ungas yes, ungaziphatha kahle, but if ungafundanga futhi ungagcina nje ungabonakali ukuthi yes, usiphethe kahle, but ayikho into esesandleni. So ngisacela nje ukuthi at least nawo um-advise ke, cause I've also heard ukuthi une degree. So ngicela utshena ababukeli, uphinde uyale naye ukuthi kubaluleke kanjani ukuthi as umuntu omusha ungagxili ekuyiphatheni kahle kuphela, but uqhubeke futhi ufunde. Siswami, usakhuluma ngale yokufunda, ngifounder yengoma yale khaya. Lekhaya kunamatshitshi, kunengoma, kune group yengoma. So as ngiyi founder, ngihlezi ngibatshela into eyodwa ukuthi Ingoma ngeke ize kuse ndawo, ubutshitshi bakho ngeke ize kuse ndawo. So if kufika isikhathi sama exam, we have to cut indaba zama practice ze gym nani nani, sifocus encwadini, ngoba sibheke lapho ukuthi asibe nesinkwa esizosibeka etafuleni. So far siyazi ungayiciko, ungayi artist, but Department of Art and Culture awukayenzi ngalendlela le esiyifisayo as amaciko. So as much as mhlambe engacula kahle kangakanani, enze ini kangakanani, ubutshitshi, umntombi, ukuziphatha kahle, yes, siyakudinga, siyakufuna, kuhle, but imfundo ngeke ngithi mina ihambe phambili kubona bonke. Ngihlezi ngibatshela igama elilodwa, ngithi mina imfundo, asifundeni. As much as mhlawumbe uyambona udadewenu, uyambona umfowenu omdala une degree, kodwa usahlele ekhaya, akakawuthola umsebenzi, unga give up. Ubona leso simo, nawe iba na something ozoyiphatha esandleni, ngoba awazi uNkulunkulu ukuthi ukuphatheleni. Siyabonga kakhulu ke, sibonga nje nokuthi futhi nibambisane as umndeni ukuthi nenze umcimbi kaSamkelisiwe ube yimpumelelo. Siyabonga kakhulu. Ngibonga kakhulu, sisi wami, ngibonga kakhulu nabo kuba kwi channel MK channel. Yes, ngicela nje ukuthi nababukeli behambe be subscribe laphana on YouTube, angithi okay, on YouTube MK channel. Siyabonga kakhulu ukuthi nisingathe kulomcimbi omkhulu kangaka dadewethu. Siyabonga. Siyabonga. Babukeli, manje sengihamba noSingaye, ngizocela ukuthi azazise ukuthi uba igama lakhe. Samkelisiwe, ngisacela ukuthi utshele abalaleli ukuthi ubani igama lakho. Igama lami uSamkelisiwe noma Gugu Magubane. Samkelisiwe, wazwa muhle. Kuyabonakala ukuthi uSingaye namhlanje. Konje uthena how many years today? Ngithena 16 namhlanje. Okay, sithando sami. Siyabonga nje kakhulu ukuthi uyigcinile nokuthi futhi ukhethele indlela yokuthi at least izokuncedisa ukuthi ukwazi ukuyiphatha kahle. Yini ke into ofuna ukuyisho kubantu abangangawe or kubantu besifazane ukuthi bakwazi nabo ukuyigcina futhi bayiphathe kahle? Ngifuna ukusho ukuthi bayiphathe kahle, bahloniphe, lokho kuzoba kusiza ekusaseni labo elizayo. Okay ke sis. Then sengiphetha ke, yini into ofuna ukuyisho kubo bonke abantu abakusupportile until now? Ngifuna ukusho ukuthi ngiyabonga kumama nobaba ekuqaleni kumcimbi uze uyophetha, nabomndeni kanye nama family friends nabangani, kakhulukazi amatshitshi, ukuthi angisupportile kule ndima engiyenzile. Siyabonga kakhulu ke, Samkelisiwe. Ngicela nje ukusho ukuthi le ngizothanda ukuthi ngiyi-emphasize kakhulu. Then umhlonyana is sweet 16, angisho nge-English. Akusho ukuthi sebekunika isikhiye. Then thina siyojabula kakhulu if ever sesithola isimemo sokuthi size kumemulo wakho. Cela nje uqhubeke ke sisi, uyiphathe kahle and ufocus kakhulu futhi naseyincwadini. Siyabonga kakhulu. Babukeli, manje ngizothanda uku-introduce umngane nesihlobo sikaSingaye. Ngicela ukuthi azisho ukuthi ubani. Ntando, ngicela ukuthi wazise ababukeli ukuthi ubani igama lakho nokuthi uhlobene kanjani noSamkelisiwe. Sanibonani, igama lami nguNtando waNsibande, uMagugu Antwami uMahlongwa. Mina indawo engiyimele namhlanje, ngimele usisi wakho sewandlule emhlabeni, uNonhlonipho. Okay Ntando, ngicela nje ukuthi ukutshele abantu abasha ukuthi isiphi isiyalo or i-advice wena ocabanga ukuthi bafuna ukuyizwa wena eyakusebenzela. Ongingakusho kwintsha nabanye abantu, ngingasho ukuthi kubalulekile ukuthi uhlale uyigcine, uhlale uzazi ukuthi ufunani empilweni. Okubaluleke kakhulu ukuthi uwazi ukuthi uphuma ekhaya elinjani and kumele uwazi ukuthi la uyakhona kumele uyokwenzani ukuze uzokwazi ukushintsha isimo sasekhaya kini. Siyabonga kakhulu Ntando. Sibonge nje futhi nokuthi umsupportile from ekuqaleni until kuze kube manje. Cela nje uqhubeke futhi nisupportane, nibambisane, because impilo yamanje iyadinga ukuthi kungaba khona umuntu obambisana naye. Siyabonga kakhulu. Ngizocela nje ukuthi nizazise ukuthi umuntu uzosho igama lakho ukuthi uwubani nokuthi ungwakabani. Sanibonani, igama lami uNozibusiso wakaNtshakala. Hlala khona la? Ngihlala la eVilalisa, eLundi. Sanibonani, igama lami nguMbala Enhle, ngokwesibongo akaHlatshwayo, ngihlala khona la eLundi. Sanibonani, igama lami nguNokubonga ngwakaZulu, nami ngihlala khona la uLundi. Sanibonani, igama lami u-Asanda wakaSibisi, nami ngihlala khona la Villalisa. Sanibona, igama lami Liyema kaMazulu, nami ngihlala la eVilalisa, ngaziwa ngoSmile, igama imngani kaGugu. Sanibona, igama lami ngu-Amukelo waMkhwanazi, ngihlala khona la eVilalisa eLundi. Sanibonani, igama lami nguPhathisa wakaZungu, ngihlala khona la eVilalisa eWest. Okay, sicela ukuthi i-branch yenu ukuthi yini igama layo? Izintombi zehubo elihle. Okay, siyabonga.